Story time. Before nje ngisho isitori sami. Uma uzazi ukuthi uzibona ukuthi ukabhadiya wena, ugoda ngazi walaphi. Ujudge Jude iphume ephejini lami singazixabani ngoba ngimnqeni. Right? Sure. Abangaziyo bayazi ukuthi sengishade kathathu. Lo mshado engizokhuluma ngawo ilo wesithathu wokugcina. Ngiyarealize njengoba ngihleli lana. So ngingathi-ke ngithi ngiyarealize mase nawe uyangifika uzongihlakaniphela lana sizoxabana. Ngiyarealize njengoba ngihleli la. Le video le eyami ngirealize kodwa futhi nawe bhuti wami, sisi wami ingakusiza. Story sami sime kanje. Bengisebenza esitolo la ngisebenza khona. Engike ngikwazi ukuthi ngisimenshine igama lilokho kanjani lesitolo. Sebenza esitolo ngisebenza khona, boyfriend yami bengasebenzi. Ngahlangana nomuntu esitolo. Wathi uphethe endaweni thizeni ka-department thizeni, ngeke futhi ngimenshine like izinto eziningi. Wathi uphethe ka-department thizeni, ngase ngimcela umsebenzi. Ngifunela abantu umsebenzi mina ngisebenza esitolo. Ngifunela angazi ukuphefumula. Ngifunela abantu umsebenzi, ngifunela umuntu wami, ngifunela boyfriend wami. Ngifunela boyfriend yami. Ngilo ngimfunela ngahlangani. Kanti ubhuti-ke uzoze ekhaya. Ubhuti boyfriend uzoze azocela ekhaya. Acele alobole. Okay fine. Ngiqhubeka ngimzamela umsebenzi. Ngize ngamtholela umsebenzi. Mangimtholela umsebenzi ka-department. Wangena ka-department, mina ngisebenza esitolo, ngisaqhubeka ngisebenza esitolo. Wasebenza. Uthe suka lapho angazi kanjani wayebiza i-meeting ekhaya. Mayebiza i-meeting ekhaya wathi ucela i-divorce. Mayecela i-divorce akekho phela uzomvimba. Uma esecabangile umuntu usuke esecabangile, mase efuna kufunayo. Wayicela-ke i-divorce ubhuti, akekho wamvimba ngoba vele wayengeke avinjwe umuntu. Ngoba umuntu njengoba ngisho ukuthi uma eseyifuna into uyayifuna. Esecela-ke i-divorce-ke ngikhuluma nje njengoba ngikhuluma. Ziyawushaya. Usasebenza la afaka khona yimina. Ziyawushaya. Ushade omunye umuntu. Imina engamfunela umsebenzi. Imina engamtholela umsebenzi. Ka-department. Mina ngihleli esitolo engangisebenza kusona ngaleso sikhathi. Engifica kusona, ngihleli kusona. Angazi. Mhlawumbe kube ngangimyekile, walobola wacela. Ngoba sashada after sesebenza lapho sese-afforda sashada. After iminyaka sishadile sa-divorce. Isizathu kuze kube namhlanje angisazi. Mhlawumbe kube ngamiyeka wacela walobola ekhaya washiya kanjalo. Ngangamtholela umsebenzi ngoba into yayimenza ukuthi angaqhubeki wayenganawo amandla ngaleso sikhathi. Ziyawushaya-ke. Zishaya ngemali yami, noma ngithi amandla ami, noma ngithi imizamo yami, but ziyawushaya-ke. Uzoshada omunye ngoFebruary. And abakubo bathule nje. Uzoshada omunye ngoFebruary. Uzoshada ngemali ayithola mina la engangimfake khona. Eyayetholelwe yimina khona. So angazi ukuthi nizocabanga ukuthini ngale story engintshela zona. Bengithi angidlulise nje nami ukurealize kwami ngoba ngiyarealize nje ngihleli lana. Yeah. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangisesikhuluma ngendzaba yokuthi she was married to this guy. Guy bekangasebenzi wamtholela umsebenzi mase kasebenza guy wacela i-divorce ke sana. Uthi sikhuluma nje guy he's with someone else and ubhadala amalobolo sooner. So kuyasho nje ukuthi she's heartbroken and uhleli uyarealize okokuthi hey bafana bayagilana, bafana basitakali awukho nje kumsita mfana ukuthi uthi umfunele umsebenzi cause uthi mase kasebenza mfana abone ama type akhe. Do comment your thoughts on it down on the comment section.
Ungam-advise uthini lo sis? Mina nawe siyibonana kule Dagi video. I'm signing out. Goodbye.